Igama nje engalizwa mina ngoJulayi lalithi ungajabuleli omunye wenu ukuthi uyile. Ngalizwa lelo gama mina. Wathi ungajabuleli umfowenu ukuthi uyile. Kodwa mvuse nihambe nobabili. Umlekelele bese niyathandana. Igama lele engalizwa ngoJulayi lisho unyazi elikhulu kabi. Waseyivala ke ngoba uvila wathi asihlukana nokuvila. Ngoba kunamadoda khona la esontweni. Afika adla ukudla bese ayalala. Uthi enye indoda yafika kuyena wayibuza ukuthi awena ndoda ufuna umsebenzi awenza lutho nje. Yathi uyabona mina bhuti make ngadla nje vele ukuthi ngilale. Manje ke asingafani ke naleyo ndoda ke. Uthi umthandazo wokuvuka ekseni ngo9 ungahambi ucela ukudla kubantu njengenja ngoba uNkulunkulu ukunikile izandla zokuthi usebenze ngazo. Manje ke wena usuhamba ucela ngazo ukudla kubantu na. Bathi futhi unyazi ukudla akudlule njengakuqala isikhaftini somunye siqale kulo sekuqaleni siyophuma ngapha. Nesalo ngapha siphuma sehle siye kushona ngapha enzansi. Nidle ndawonye kube khona uthando. Nizwane nithandane. Bathi ungabi nabangane kuleli bandla. Ngoba unabangane kuleli bandla ugcina ona into eziningi. Ethi umshumayela ekuphuza. Uthi umshumayela ngizanga kuwe ngize kushembe la. Angizanga nje kuwena ngize kushembe. Wathi futhi umuthi ungawuphathi mangabe uyikhona. Leyibhamu wathi ungasiphathi isibhamu uma ungabe uyikholwa. Yanikhumbuza. Wathi futhi ubaba omkhulu uBhombela ubaba wayizashembe usethumela abantu abathathu abawona amaNazaretha abasalala ebusuku. Bathi ke betshela ubaba unyazi lwezulu ukuthi siphumile endleleni sidukile. Lwathi unyazi asihlukane nokuthimisa amathe egcekeni ngomhlangano. Asiyeke ukuthukana samakholo. Asiyeke zonke izinto ezimbi esizenzayo ngoba ubaba omkhulu uzothatha imphefumulo yalabantu ubathathu. Abasalali labantu sekuphela izinyanga abalali ubusuku. Uyafika umnikazi waleli bandla kubona. Wathi futhi asiphumene ezindabeni zabagxoxwa ngoba uzophikisana nomgxoxo nigcine niyenza leyo nto phakathi ethempelini. Njengoba nayenza futhi nasenkantolo. Wakhiphelana okapu kwabhonyana ngezimbobo. Uthiwa ke asiyekeni leyo nto baba omkhulu akayifunde. Nomona uphele eNazarethini. Nokuchama ugqoka umNazaretha. Ayifuneki leyo nto. UmNazaretha uyawugumula ubeke eceleni bese uyahamba ke uyokhama. Ngoba uma ukhama usuke wenza into engahlambulukile. UmNazaretha sikhule kuleli bandla sokugumula. Ngomhlaba uyalingana nje uyagunyula umNazaretha. Kodwa sikubona lapha anigumuli. Kuleli bandla umhleki umuntu okhubazekile. Ngoba uzohleka kanti uthi lento ayibuye ize kuwe. Uphinde uyikhiphe nawe uyibone ngamehlo lento oyihleka. Kuleli bandla awumhleki umuntu. Futhi kuleli bandla umuntu ongenalutho uyamthengela izinto. Njengasebandleni lamaphostoli. Bayathengelana nakuleli bandla besifundiswe kona lokho ukuthi omunye umuntu umsupport ongenalutho. Omunye umbona evakashele enganawo umNazaretha umunayo imali. Umthungisele umNazaretha umnike. Lo umthetho kaShembe loyo. Wathi unyaza singasizakali ngabanye ngoba kusasa kuyeza nakuthina. Wathi labantu abalandela abanye oShembe asingalwi nabo. Noma ngathiwa baye entabeni asibancome sithi nihambe kahle. Ngoba ukukholwa akunabo ubudlova. Ukukholwa ukuncoma into enhle unyazi lisitshele kanjalo. Noma bona belwa nathi ungabaphindiseli wena ngoba ufundisiwe wena ukuthi ukukholwa yini. Usho njalo. Ekuphakameni ngale pheshe bashintshe kabi, bahlonipha kabi ngendlela exake ngisho uSathane indlela abahlonipha ngayo. Ngidlula khona mina manje esikoleni bahlonipha lokho okuxake ngisho uSathane. Akafisi nokubathinta. Nomthetho webandla basayibambile ngakho nathi asifane nabo.
Okugcina-ke asihloniphe umholi wethu ukuze abantu bazi ukuthi umholi wethu kufanele ahlonishwe. Uma umphosta umholi wethu la, okungcono ngithi mina hamba uyokhiya ukuthi abantu bangakwazi ukukhomenta. Okungcono uma ukuthi uyabona ukuthi uyahluleka ukuthi ungamfaki. Uma ubuka nje ukuthi uthando lwakho ludlulele, okungcono mphoste bese ukhiya ama-comment ukuze bangakwazi abantu ukuthuka. Uma umuntu bese save-ke leyo nkulumo noma ini, usenza-ke omunye umsebenzi, kodwa kungcono ukuthi ama-comment nje uwakhiye. Sine-option yokuthi ama-comment uwakhiye uma uzokhiya uzofaka ubaba wethu. Okunye-ke uma uzokhuluma okupositive ngenkolo yethu, ukhulume futhi ngezinto ezakhayo. Ufake futhi nobaba wethu ekhuluma, uhleze ekhuluma izinto ezakhayo. Abantu abakwazi ukukhomenta lapho ngoba usho into enhle. Wena uma uzogcisha abantu ubaba ngenkani, ubafunze ngenkani baba, bazomthuka ubaba. Manje ungakwenzi lokho. Yabo nje kwelami page akekho umuntu othuka ubaba. Uthi ubaba asithandeke kubantu ukuze nomhlaba uzosithanda. Nkosana umthetho, ngifuna lo mthetho ahluke kwabanye. 23 years old la nginyathele khona abanye bethu ngithi yobe mese. Induku ubaba uthi sivale. Uthi ngiyanazi niyashaya. So induku aniyehlise.